Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeke. Sanibonani balandeli emakhaya, Makhosi Mdlalose lenikhuluma naye. Kanti-ke bakithi ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Siyabonga-ke bakithi ngokuthi ipage liloku likhula njalo. Siyacela-ke futhi ukuthi niqhubeke njalo niloku ni-subscribe nje, ningakhohlwa ukuze phela bakithi mangabe kukhona ivideo esithe sayiqopha izokwazi ukuthi isheshe phela ifinyelele kunina. Ngiphinde nje ngamukele bonke abaqalayo ukubona leli page ukuthi bangene kuleli khaya, bahlale phansi banetheze kusekhaya la. Wonke umuntu bakithi wamukelekile, akekho umuntu ongamukelekile kuleli khaya bakithi. Okay, namhlanje ke bakithi ngike ngathi ake sizokhulumane mayelana nje nabantu abasembethe, mayelana nohambo lwethu kakhulukazi thina abantu bakamoya, thina esimbethwe ngabantu abadala, ukuthi ingabe niyazi yini bakithi ukuthi kunezinto okuthola ukuthi zidinga wena uqobo lwakho. Angazi noma nizokwazi ukungizwa lento engishoyo. Uma ngabe ngithi izinto kwesinye isikhathi ohambeni likamoya khona izinto ezidinga wena uqobo lakho, yebo kwesinye isikhathi siyadinga ukuthi kube khona abanye abantu abazokwazi ukuthi basize ezintweni esizenzayo. Yebo siyadinga futhi usizo lwabanye abantu kuba phela umuntu kwesinye isikhathi ekusho ukuthi umuntu ngabantu, nanokuthi izinto eziningi ohambeni likamoya uzifunda ngendlela. Kodwa kwesinye isikhathi into engifise ngazi ukuthi abanye abantu bangayazi ukuthi khona izinto ezidinga wena uqobo lwakho ngaphandle kokuthi kwesinye isikhathi uzusizwe umuntu. Angani noma kuyazwakala yini isizathu ke bakithi esingenza ngisho njalo. Ngizokwenza umzekeliso khona la okuthola ukuthi khona ngizoqala ngizolinganisa nje ngempophoma, okuthola ukuthi udinga ukuya empophomeni. Wena mangabe udinga ukuya empophomeni ubonisiwe ebusuku ukuthi hamba uye empophomeni uboniswa abantu bakho. Wena ngokusaba kwakho uhamba impophoma noma ukusaba kwakho ukuya emanzini usucela umuntu noma usucela umuntu onjenganami kwesinye isikhathi ukuthi akakuhambise emanzini. Kodwa manje uthola ukuthi esibonakalisweni sakho wena ebusuku mina kade ngingekho, noma lowa muntu wena ohambile wamcela ukuthi akakuphelezele akusemanzini ubekade engekho esibonakalisweni, kutshengiswe wena ukuthi hamba uye emanzini. Enye yengozi leyo ungizwa ngithi kwesinye isikhathi yonke into noma ngithi kwesinye isikhathi kunezinto ezidinga wena qobo lakho ngaphandle ukuthi uzofake abanye abantu kuzona, ngoba bese uthola ukuthi kwesinye isikhathi ekufakeni kwakho abanye abantu izinto azisezohamba ngendlela ebekufunakala ukuthi zihambe ngayo, ngesizathu sokuthi wena usufaka abanye abantu esibonakalisweni esiboniswe wena wedwa. Ufaka leya mthandazo noma ufaka mina ukuphelezeleni kwakho, sekhona izinto manje wena ungesezoboniswa noma izinto esingesezokwenzeka uzoya emanzini kwesinye isikhathi ungawuboni umehluko. Yini ucela ukuthi mina ngikuphelezele uye emanzini ngiyokufaka emanzini ekubeni wena kanti esibonakalisweni sakhe sivelile akushiwa ukuthi hamba ucela uMakhosi ubani, hamba ucela usibani bani akuthatha kusemanzini. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi omunye awukwazi ukuthi kwesinye isikhathi ukuthi mengabe ke ungicelile mina wathi uye nesifiso sokuthi uye emanzini ngakuhambisa waye emanzini, bese futhi nangokulandelayo ngakuhambisa ngaye emanzini. Kushuthi mina kushuthi njalo wena kuzoze kuphela isikhathi esingango 6 months uyaphelezelwa uyise emanzini. Abantu bakho basithola nini isikhathi sakho wedwa? Bakuthola nini la wena usempophomeni uwedwa khona ungahanjisiwe umuntu uzizele wena? Kwesinye isikhathi uthola ukuthi abantu bayahamba bayiqulu baningi, mhlambe ngithi nje mhlambe ngilinganisa la ko-20 njalo nihamba niba u-20 nihamba niye empophomeni, njalo nihamba niba u-20 niye emanzini ahambayo. Wena uhlala usesixukwini ngaso sonke isikhathi. Abantu bakho bazothola nini wena ukuthi bakwazi ukuthi baziveze ngendlela okuyiyona wena nokuthi bathole isikhathi sakho la wena uzobe uwedwa khona? Kwesinye isikhathi kunezinto ezizibonakalisa ezidinga ukuthi uzibone wedwa, kodwa manje kuba wena uhlala usesixukwini, wena uhlala unabantu abaningi ongeke uzozibona, ozogcina ngelinye ilanga wena ukuya emanzini noma kwesinye isikhathi ukuya entabeni ugcina usukudikibalela ngobani awuboni umehluko, ayikho into futhi oyibonayo ngokuya kwakho kweleya ndawo. Kwesinye isikhathi akuhambe nje entabeni ke uhambe wedwa.
Akudingi ukuthi ngaso sonke isikhathi kube khona umuntu ozowelusa ezintweni zakho zikamoya. Asidingi khona izinto ezidinga wena ngoba lolu hambo lwakho akulona lwakho nalo muntu osuke kusiza. Lolu hambo lusuke libhekene nawe ngqo. Kwesinye isikhathi makuthiwa hamba uye entabeni akuqala indaba ukufaste wenze yonke into ngendlela okuyiyona yona. Uhambe uye entabeni uhambe uyokhuleka. Musu ukufuna ukuphelezelwa ngaso sonke isikhathi. Lapha entabeni ngelinye ilanga mhlawumbe uzosuka uhambe wedwa ufike khona kube khona izinto ozofika abantu bakho bakutshengise zona. Akade bengeke bakutshengise khona uhamba nabantu abaningi. Ziningi kwesinye isikhathi izinto eziphuthayo ogcina ungazibonanga ezimfihlakalo yethongo lakho noma ezimfihlakalo zezithunywa zakho esuke zifisa ukutshengisa zona kodwa manje engezikwazi ukutshengisa zona ngoba wena usuke uhamba nabantu abaningi ngoba wena isikhathi esiningi usuke usesixukwini. Nihamba niba u50 niya emanzini niba u50 entabeni ngaso sonke isikhathi. Angisho ukuthi mangabe ukuya emanzini nibaningi ku-wrong kodwa musu ukujwayela. Angisho ukuthi uke entabeni nibaningi ku-wrong futhi nalapho kodwa musu ukujwayela ngaso sonke isikhathi ukuthi wena uhlezi usesixukwini bakwethu. Hamba nabantu nenkonzweni yasentabeni, hambani nabantu nenkonzweni yasemanzini kodwa hayi njalo ukuthi wena uhlala unabantu. Usithola nini isikhathi sedlozi lakho? Akusuke nje uye emanzini ufike uhlale phansi wedwa. Ukhulume nabantu bakho, ufike ukhuleke, wenze yonke into, ukhulume nabantu njengoba kungazi ukuthi nabalethu wakho usuyababona. Hlala eduze kwamanzi ukhulume nedalo zembethe, uhlala eduze kwamanzi ukhulume nezithunywa zakho. Ukwazi ukukhuluma yonke into. Yazi ukuthi ngesikhathi uhamba wedwa ila osuke ukwazi ukuthi wena khona ukhulume yonke into osuke uyifuna ukuyikhuluma ngaleso sikhathi. Kanti kwesinye isikhathi uma uhamba nabantu khona izinto ozozigodla ongeke ukwazi ukuzikhuluma nabantu bakho abakwembethe kwawena. Bese ulindele ukuthi bona kube khona izinto ezizokwenzeka kuwena noma bazoziveza kuwena ngesikhathi wena uhamba nabantu. Bakithi ngifuna ukuhlala kulento ekutheni mangithi enene kunezinto ohambeni lamoya ezidinga wena ngqo. Ezidinga wena wedwa. Musu ukuthi ngaso sonke isikhathi wena uhlala uphelezela empophomeni. Musu ukuthi ngaso sonke isikhathi wena uhlala uphelezela mengabuye entabeni. Hamba nabantu kodwa iba nesikhathi sokuthi abantu bakho bakufice uwedwa awuye emanzini wedwa. Angeke baze bakutshengisa indawo ekubeni mhlawumbe azathi omunye mangabe bengitshengisa amanzi enene ngiyasaba ukuthi angizobuya. Angeke bathi iye emanzini bazingahle ukuthi ngeke usabuye. As long wena uzolandela izinto ngendlela okuyiyona ukuthi mengabe ngiye emanzini ufuna ngibe umuntu oqini ngale ndlela. Bese uye emanzini bese ungabusabuya, bese uye entabeni bese ungabusabuya. Mangabe bengabe bekukhombisa into basuke bekudinga lesikhathi bayazi angeke baze bakulimaze ukuthi wena ungazulande wonke umuntu uthi akuphelezele ukuthi uye emanzini akuphelezele uye entabeni. Umuntu angakuphelezela kabili kathathu kodwa hayi njalo ukuthi wena ngaso sonke isikhathi wena uhlezi uhanjiswa umuntu mangabe uya kuleyo ndawo. Ngizocela bakuthi ake sigwemeni lento kuba kunezinto ezidinga thina. Kwesinye isikhathi kufana nalento yokuhlanjululwa, kwesinye isikhathi kufana nalento yokugeza. Enye yezinto futhi okuthola kulento yokugezwa okuthola ukuthi idala inkinga kwesinye isikhathi lento yokuhlanjululwa. Uyabona mangabe uzofika ufuna ake ngezinto mhlawumbe ufuna ukuhlanjulula isithunywa nje ngenza umzekeliso. Mangabe ufuna ukuhlanjulula isithunywa uzohlanjulula umuntu kodwa manje nanomuntu okuhlambululayo wena ozokuhlambulula kwayena kahlambulukile. Umuntu ongcolile ngeke ngahlambulula umuntu ongcolile. Angithi nawe mhlawumbe ukhona izinkinga osuku nazo ngaleso sikhathi uzokuthunta izintuli, uzokususa ukungcola, uzogeza abantu bakho naye vele nenkinga vele. Akwazi ukulunga bakithi akwazi. Ngeke umuntu nawe lenkinga ongcolelwe aphinde futhi nawe azogeza. Engizama ukusho ukuthi ezinye zezinto eziye futhi zithole sezisinikeza inkinga lezo. Uthole ukuthi ugezile kodwa manje lento iloku ivela noma kuvela ukuthi engazi ukuthi ngesikhathi wena ugeza uhlanjulwe khona abantu bakho abavezane baqhela ngoba kwesinye isikhathi kufuneka umuntu okusizayo kwesinye isikhathi naye umbheke. Ngoba kwesinye isikhathi kukwayena ngesikhathi umuntu ekusiza ngesikhathi ekugeza kwesinye isikhathi khona abantu bakho abazoqhela. Ngakhona abantu abanabantu abamanono kakhulu abaclean ngale ndlela ababechiza. Khona omunye ukuthola ukuthi uphethwe amakhehla ayechiza ngale ndlela esimanga angayifuni into engcolile. Bese wena ufuna ukuzogeza umuntu mhlawumbe ngokungazi. Ngiye ekuthenini ngisame kuleli point ukuthi esinye isikhathi ezininzi zidinga ukuthi wena uzenzele, wena ufunda ukuzenzela wena kwesinye isikhathi. Yebo usizo liyafunakala nokuba nolwazi nalo siyadinga kodwa
zama ukuthi kwesinye isikhathi ezinye izinto uzama ukuthi engathi ungazenzela wena ngoba esinye isikhathi ukufuna usizo kanti usuyayibhedisela wena kanti uzothintwa umuntu ozokunikeza inkinga ozo-add enye inkinga phezu kwalezi inkinga onazo. Angithi yabona aqhelisa abantu bebeqhela abantu bakho wena uxakeke ukuthi ukwenze njani kanti uthintwe umuntu abangathandanga ukuthi enene bathintwe yena. Bebona ukuthi nabo vele funa ngabe izinto zafuna izinto ekabe ziyalunga uzobhebhesela izinto kuwena. So nje bakithi ake sizameni ukuthi sithi masenza izinto kwesinye isikhathi ake sizenzele thina ezinye zezinto. Yes sikhona izinto ezidinga ukuthi nene uthole umuntu ozokusiza. Kodwa kwesinye isikhathi khona la umuntu akakusiza kodwa musukufuna ukuthi ngaso sonke isikhathi wena ube nomuntu ozohlala ekuphelezela mengabe mangase ukukhulumeni nabantu bakho. Akuthole nje umzuzu ozoba wedwa nje. Ke ufike entabeni uhlale phansi. Ke ufike entabeni ukhuleke nje uwedwa. Umemeze ingilozi yakho, umemeze ithunywa zakho, umemeze idlozi lakho. Ke ufike uphome nje uqengeleze. Ke ufike emanzini nje wedwa. Umemeze izinto wedwa. Ubone ukuthi ngelinye ilanga azikho izibonakalisa oyozibona ubone ukuthi ngesikhathi azikho yini izinto oyozibona mhla uhamba wedwa. Ngoba khona ezinye izinto esifihlelwa zona uma ngabe uhamba wedwa. Uhamba nabanye abantu. Khona izinto ofihlelwa zona nje. Ufihlelwe ngamabomu ngoba wena usesiqhubini uhamba nabanye abantu. Othuka uzibona mzukwane uhamba. Mzukwane wazibona lezo zinto bakhona izinto eziyimfihlakalo. Umuntu nemuntu nezinto eziyimfihlakalo zedlozi lakho noma zethunywa zakhe. Oyothi mzukwane wazibona lezo zinto ekuphinde uhambe nomunye umuntu. Ngoba uyobona cha mangihamba nabantu kanti bengifihlelwe izinto ezingaka. Sengicele ngihamba ngedwa ngayintabeni ngangede emanzini kunezinto engifike ngizibona nezinto engizibonayo. Ngiyacela ke bakithi ke sihlala lapha ngingandi kakhulu kodwa nje engifuna ukuzogxila kona nede ngifuna ukusho nginikhuthaze kuzona ukuthi namhlanje bakithi ake nazi ukuthi kunezinto ezidinga wena uqobo lwakho mayelana nohambo likamoya ezingadinga ukuthi ngaso sonke isikhathi wena uhlezi usekeliwe ngoba lolu hambo into yokuqala ufuna ngabe ikhumbule ukuthi olwakho wedwa akusilona olwakho nomunye umuntu uyamdinga umsizi kodwa akahamba umsizi bese yakushiya endleleni bese uqhubeka wena awungafuni engathi ngaso sonke isikhathi wena ungalokhu unomsizi kanti wena into yakho ilizojabula nini ithongo lakho uwedwa noma izithunywa zakho zikwazi ukukhululeka ngawe uwedwa njenganento yakho. Umuntu okusiza akahambe aphele endleleni bese uqhubekela phambili. Kwesinye isikhathi kunabantu abafika empilweni yakho umuntu nomuntu mengabe efika empilweni yakho khona into asuke ezoyenza isikhathi esiningi wena umuntu kamoya. Akathi mefika umuntu ezokusiza ufuna wazi vele ukuthi egcinele ufuna aphele endleleni uqhubeke mhlawumbe uzophinda uthole omunye naye lo uzomthola khona azokufundisa bona aphinde futhi naye asuke kanjalo iyona ndlela vele isikhathi esiningi esifunda ngazo thina abantu bamoya kufika abantu abasha empilweni nje abazosifundisa izinto ezithize. Wena musu ukufuna ukuhlala kuleyo nto kuphela ukuthi mina usibani banjalo ufuna ngala ngihambise emanzini ngelinye ngahamba wedwa emanzini ngelinye ngavuka uhambe wedwa empophomeni enza into into eyibonisiwe musukulanda abantu ube uboniswe wena wedwa empophomo ulanda abantu ukuthi abakuse empophomeni khona ngezokubona khona imfihlakalo ngezozibonisa ngoba usulande mina wathi angisena empophomeni kanti mina uboniswanga mina ukuthi sempophomeni. Kukhona ukuthi utshengise ukuthi cha hamba obiza ubani noma uzibona unobani empophomeni bese uyomcela ngoba ubonisiwe kwesinye isikhathi. Angithi yabona kodwa nje ngizocela lapha bakithi ake sibhekeni kakhulu thina abantu bohambo lwethu lwakamoya ke sinakisiseni izinto ezifana nalezo ngoba zisinikeza inhlangene la ngizothanda ukuthi bese ngima lapho ngoba nkosami sengiyilandi kakhulu. Ngiphinde ke bakithi nginikhumbuza ukuthi mangabe le video ithandile akhona amanye avela la screenini ongaphinda futhi ukuthi uloku uzibukela wona ngicela ukuma nje lapho namhlanje Thokozani.